Izindawo iDannhauser naseMadlangeni zibhekene nenselelo enkulu yokugqoza kwamanzi. Lo mklamo wezigidi engaphezulu kwekhulu zamarandi uzotakula imizi eyizinkulungwane ezilishumi. Sicoshe isikhalo ngifika lapha e-ofisi mayelana nenkinga yamanzi okuyi-bulk supply lapha eDannhauser. Sibe sesikwazi-ke ukuthi sihlele siwumasipala ukuthi-ke sibeke eceleni imali engango-178 million rands yokuthi-ke ikwazi ukulekelela abantu baseDannhauser. Into eyenzekile-ke lapha-ke sesiqalile-ke i-process usonkontraka uDawayela Group usekhona is on the ground. The project has started bese siyomthula ngokusemthethweni kusonkontraka kuyona leya ndawo. Izolekelela ke abantu abaningana ke ayizukulekelela abantu base Skopareni kuphela kodwa izolekelela namanye amaward akhona laphana eDannhauser. Usuvela uqalile umsebenzi kanti ke uzothatha izinyanga ezili-18 ukuphothula. Kulo 24 months ke kukhona ke ukufakwa kwepayipi ke nokwakhiwa kwengqalazizinda ezokwazi ukuthi ihambise kahle amanzi bese ke ukuthi ke ngoba izodlula emawadini ahlukene izophinda ikwazi le project ukuthi ilekelele imphakathi yala izodlula khona leli payipi ngoba each and every ward ezodlula kuyo kuzobe qashwa abantu bakuleyo ndawo. Umphakathi uzuzile kakhulu ngamathuba omsebenzi. I'm grateful to work. They are providing water for us. We are not having water around this community, but from today onwards, as we are doing this project, we are grateful that we're going to have water from now onwards. Other places are also going to get privileges to get water because that's the only way that we can survive on. Izwe libheke okhethweni ngoNhlaba. uNdabezitha uyaphika ukuthi lona umkhankaso nje wokuqomisa amavoti. Le project engiyithula manje babekhale ngayo ngifika so ukuthi nje manje siyayithula ke officially ngoba babekhale ngayo eSkompareni bethi amanzi awekho eDannhauser. Ikho ke ngase ngiphukula ke ngihamba ngifuna lezi imali laba ngokulekelelana namenye iminyango kusase sikwazi ukuthi siyithule so isona sikhathi esifikile lesayi ngoba ukhetho. Lo mklamo wamanzi udle imali engaphezulu kwezigidi ezili-170 zamarandi.